ngobungozi beyidakamizwa. Hawu. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngento esiyenzayo vese sonke akekho ongayenzi. Idakamizwa. Sonke. Hayibo. Sonke akekho nje la ongathi akho sidakamizwa sidala. Hayi ungeke awuqhubeke. Hayi awunabi. Alright. Ngifuna ukuthi bazalwane before sifunde yini isidakamizwa? Yini drug? I-drug i-substance othi uma ngabe uyifaka emzimbeni ishintshe ukusebenza komzimba wakho. Sezwana bazalwane? Into othi uma uyifaka emzimbeni bese yenze njani? Ishintshe ukusebenza komzimba wakho. Ziningi-ke siyifakayo sizozisho. Khona elithambile elenza ukuthi ngingazizwa nginamandla kakhulu. Bese kuba khona engizothi uma ngidlile ngizizwe nginomfutho. Sezwana? Bese kuba khona ekuthiwa i-psychoactive drugs. Lawo engithi uma ngidlile hayi nemizwa yami isheninto. Sezwana bazalwane? Phela mina siyafunda la ngeke ngishumayele bazalwane. Bese kuba khona ama-drugs avumelekile alegal. Imaphi ama-drugs alegal? Yilawa engithi siwadla sonke ophatha i-prescription uhambe kudokotela ufika kunike. La maphilisi eniwadlayo nje bazalwane akashukela awani i-drug le udla ama-drugs in the street bizwa kanjalo. Then bese kuba khona lawa-ke angavumelekanga. Bese kuba khona lawa angavumelekanga. Asikhumbuleni isikhumbulo sabantu abasha besithi ukulalela nokulalela. USungokaKristu. Sigqoka imfaniswano sonke sibahle kodwa asimamukelanga sonke. Ingakho-ke bazalwane makhulunywa ngobungozi beyidakamizwa. Noma ungayidlela into yakho uma ungamamukelanga kusona isono. Sezwana bazalwane? Uma ungamamukelanga njengoJesu nomsindisi akusona isono uyazenzela ngoba wazi. Kodwa uma usuwazi ilapho-ke indaba. Siney'nhlobo ey'ningi zama-drugs. Ngibangake sake sayixoxa nabanye bangibalela. Itiye. Balela bakangane yami. Itiye. Insuku. Akazi insuku. Sibalele. Bale mama. Itiye. Tobacco. Ugwayi. I-Pacific. Oh, okay. Mama. Iwunga. Itiye. Asibulaleleni bazalwane. Ngiyavuma omuntu. Khuluma mama. Asibulaleleni. Memeza. Isinemfu bashilo bathi insuku. Ayithi kuyafana insuku nesinemfu. Kuyafana ngithi. Alright. Kuningi ya. Ikuphe. Awusesazi. Hayi ngiyayazi ikuphe.